kanti ke siyazi ke ukuthi njengoba sikulelo hlelo longizo online ke kukhona futhi ke nezinto ezenzekile eNingizimu Afrika ehamba phambili ezitrendayo. Ayikho into etrenda njengamanje eSouth Africa edlula inkosi yamabhimbo akhona nje emhlabeni engakaze zabonakala okuthiwa uPatrick Mfowethu. Lo muntu wakongubani eMsinga usiphoxile isibongo sakongubani uPatrick uphoxile indima kaMaskandi ngoba waziwa njengomuntu ocula uMaskandi kwasukuthi izwe ke libhekene nesizungu libhekene nokugula libhekene necoronavirus lamukela noma yipi imfaduko nje eqhamukayo. Ayikho into ebheda njengalento eculwa yilo muntu okuthiwa uPatrick. Kodwa manje utrend umhlaba wonke mangabe ngempela engasho njalo ethi ke uyinkosi yoSimphiwe Sheme no Justice kanye no Silex Ntuli ke uqhamuka namaskandi wamahlaya hayi ngavuma ke ngoba ngisho uVusiximba mayingavuka emalibeni athi qhamuthushu engabe ngathini mayingabona uPatrick enza nje.